Manje-ke siyelapha kanjani umdlavuza wesisu? Kunezindlela ezinhlanu zokwelapha umdlavuza wesisu. Inombolo yokuqala ukuhlinzwa, inombolo yesibili ukwelashwa ngamakhemikhali, inombolo yesithathu imisebe, inombolo yesine ukwelapha okuhlosiwe, kanti inombolo yesihlanu i-immunotherapy. Njengodokotela we-oncology, ngihlukanisa umdlavuza wesisu waba yizigaba ezintathu. Esokuqala umdlavuza wesisu osesigabeni sokuqala, ogxile ezingxenyeni ezingaphezulu zesisu kuphela. Okwesibili, umdlavuza wesisu osuphambili, osugcwele noma osusulele emithanjeni yegazi noma usudlulile ema-lymph nodes. Futhi okwesithathu, umdlavuza wesisu osusabalele ngale kwesisu uye kwezinye izitho ezinjengesibindi, amaphaphu, amathambo, noma ngaphakathi kwesisu sakho. Ukuze welaphe umdlavuza wesisu osesigabeni sokuqala ogxile ezingxenyeni ezingaphezulu zesisu kuphela, le midlavuza ingelashwa ngokusebenzisa i-endoscopy kuphela. Ukuhlola okufanele ngesikhathi kanye nokukhetha le midlavuza kusenesikhathi singayisusa ngamasu we-endoscopic futhi sigweme ukuhlinzwa okukhulu. Imidlavuza eseyingene kakhulu esiswini noma esisulele ema-lymph nodes ingase idinge ukwelashwa okuxubile. Ukwelashwa kwezindlela eziningi esikwenzayo ukuthi sizokwenza imijikelezo embalwa yokwelapha ngamakhemikhali okulandelwa ukuhlinzwa okungase kuphinde kulandelwe ukuqeda imijikelezo yakho esele ye-chemotherapy. Izimila ezisabalele kwezinye izingxenye ezinjengesibindi, amaphaphu, amathambo, noma ngaphakathi kwesisu, zingase futhi zidinga ukwelashwa ngamakhemikhali, ukwelashwa okuhlosiwe noma i-immunotherapy. Ukuhlinzwa komdlavuza wesisu kungenziwa ngokuhlinzwa okuvulekile noma ngezindlela zokhiye usebenzisa i-laparoscopy noma izindlela zamarobhothi. Ukuhlinzwa komdlavuza wesisu kuzoncika endaweni lapho ithumwa ikhona esiswini. Lokho kungase kudinge ukuba kukhishwe ingxenye yesisu noma kukhishwe isisu sonke. Uma lokhu sekwenziwe, kanye nama-lymph nodes angenzeka lapho lezi zimila zizophuma khona. Futhi lapho isimila kanye nama-lymph nodes esekhishiwe, umgudu wokugaya ukudla uzodinga ukwakhiwa kabusha ngokuhlanganisa izingxenye zamathumbu akho amancane ukuze kuqinisekiswe ukuthi ukudla kudlula kahle.